kuthiwa mofuna abantu bavaleke umlomo ubophumelela kakhulu sebekuhlebile bekhuluma uvela uphumelele kakhulu bazogcina bengenazi izinto abazokhuluma ngazo. Kuthiwa futhi mofuna isitha sakho siphelelwa amandla ubovela uphumelele phambi kwaso, ungasikhulumi back, ungasihlebi, ungakhulumi ngobubi baso, kodwa vele nje uphumelele uqhubeke nempilo, ujabule ube happy, isitha sakho sophelelwa amandla. But ke izitha ihlukene kabili ke, khona isitha esidinga ukuthi uphumelele phambi kwaso ukuze sivale kumlomo, kunomuntu udinga ukuthi uphumelele phambi kwakhe ukuze aphelelwa amandla okucindezela. Bese bakhona abanye abantu abangadingeki ukuthi uphumelele phambi kwabo. Uma uphumelela bathola ithuba more lokuba empilweni bakulimaza ngenxa yempumelelo yakho. Kunabanye abantu udinga ukuthi uma uphumelela kubona uphumelele bese uyasuka kubona, ubaleke kubona, ubaleke ngazuthi emhlabeni usubalekela ukufa, kodwa ububalekela ukuthi uyaphumelela. Ngoba kunabanye abantu abafana nezimpethu, uzothi uthi wena unomuntu noma unabantu eduze kwakho kanti unabantu abafana nezimpethu. Umuntu oyimpethu umuntu onjani? Umuntu oqhubeka njalo mawusaphila nje uyohlezi yena enamathele kuwena ekukhuluma, no matter noma ungenzani, ungenza kahle uzokhuluma, uphumelele uzokhuluma, upromote uzokhuluma, ulimale uzokhuluma. So nje as long as mosaphila lo muntu uyohleze wena. Impethu bafowethu idla into iphila ngento, idle into ibole, idla iphila into, idla into ebolile. Mhlazane lonto ebekade idla impethu isiphelile, sidlana zodwa impethu bese kuyaphela ngempethu. As long as kukhona into impethu esabambelele kuyona, yohlezi impethu, yohlezi ikhona. As long as usekhona phambi kwakho noma phambi kwabo labo bantu bohlezi bekhuluma, it better umuntu mabe impethu suka phambi kwakhe, angaphinda kubona, uzophumelela, uzoba right, uzophela ngalo muntu. God bless you.